ibandla bengatshelile. Bathi bafowethu khona into ezulazula phela umfundisi wethu. Bese bezila ukudla bahlangane kanje. Ethe omunye sizovusana ngo-12. Abakhulumi ngebandla ngokomthandazo awushiwona walaba abanaphezansi bathabela. Yilaba abangehla ukubuka ababheka izinto zebandla ababizibizela. Ukuthi masekusa beyimabe yongena ey'kutsheni zabo. Masekusa beyongena ey'kutsheni zabo. Malwiziphi. Bese kusathane laba abasha yilaba abafana no-Elisha. U-Elisha negroup yamaprofethi. Ethi iBhayibheli bathi asiphume phakathi ka-Israyeli. Siyozakhela ishayo bese siyohlala phezu kwey'ntaba. Lithi iBhayibheli inkosi yama-Arabs yafuna ukuzingela u-Israyeli ekuseni. Lithi iBhayibheli akubanga nakodwa, akubanga kabili, akubanga kathathu. Elokhu eshilo nje u-Elisha hamba otshela inkosi yako-Israyeli ingabe isaphuma ngaleyo ndlela ngoba izitha zabo zibalinde ngalapho. Lithi iBhayibheli akubanga nakodwa, akubanga kabili, akubanga kathathu. Yathi inkosi yama-Arabs obani abahlala nathi la abahamba beyenzela inkosi yama-Israyeli ngoba njalo asithi zoyihlasela asebesayithola. Veleni amadoda yathi akunamuntu osuka lapha Nkosi kodwa kunendoda ehleli phezu kwentaba egama layo lingu-Elisha. Inkosi ubambe umqalabo yakho ufanele embhedeni ngesikhathi ufanele ukuthi ngizovuka ngihlasele yena abambe imicabango yayo. Yebo phakathi abazobambe imicabango asathane iphele egodlweni. Bamemeze bathi mfundisi ungasaphuma ekuseni uye eMpumalanga. Usathane ukulinde endleleni. Bese ngithi bazalwane siyabonga asayi. Ngoba nabo abantu kufanele basebenze kunye nathi. Sikhathele ukusebenza nabantu ngobuhle. Akudinge kuhle la. Mina ngiyamzwela umfundisi ocabanga ukuthi umethola abantu abamnikelelayo usethola ibandla. Uthola ibandla, uthola abantu abanjena. Athi ibandla. Abantu abangalali bekhala uNkulunkulu ngawe. Hayi abantu abanguthi nesiyambhayibha naye ekuseni. Hayi man. Lowo uNkulunkulu. Ufika ibandla lilihle ngathi alilingwa yilaba. Lithi iBhayibheli impi eyaba-Israyeli ibangisaya khona amakhaya. Yathi inkosi yama-Arabs ukuthi asifanele ukuya ku-Israyeli. Asiye kulamadoda kuthiwa yiwona avala impi ka-Israyeli. Izimpi zebandla yibo laba abashalwayo. Ubafika behlushwa zingane zabo. Ubafika behlushwa yi-finance. Uthi wena kwenzenjani ngoba lo mama uyakholwa. Hayi ukuthi uyalwa. Manje ufanele usembonile ukuthi mangingayeka lo lenyabandla likwazi ukushaya yebo umuntu ovala izimpi zalaba abazalwane. Ayahlupheka laba bantu. Ingane iphuma zabo namabhulukwe ziyodayisa umzimba hayi ngoba engayitshelanga kuyahlushwa ususwa kule position. Bese bayile group makhaya esibili le siyayidinga amabandla ekho le ile sevu uNkulunkulu inside the temple. Ile fana no-Ana no-Simeon. Yilaba abakwazi ukuthi bethi bekhonza bebebheke emnyango ukuthi kungena. Thina bazalwane ngendlela esiyinkinga ngakhona ufika umuntu engena la nesigcebhezana simprovide nethawula lokuvala amathala. Singacabanga ukuthi uyodayisa umzimba kanako. Le group yile ekwazi ukugada ibandla inside the temple. Yile abakwazi ukubheka ukuthi umasipalibane ngathana ntolo ukuthi ngathana nalo. Yile abakwazi ukuthi yasentombazane ihlala igqokile okulona. Bese bemthatha bethi mntana kusasa ake sizame ukuthi siye lapha eWoolworth ngiyobona ukuthi usize wakho ngeke ngikuthole.
enkonzweni mina ngibuya kuwe. Bekuyisidlalo sabafana. Abafana bese badlalana. Njengoba ngifake lokho kungakuncanyanyana nje, yikhona okuhloniphekile nabo. Laba ida kuthiwa ngabe-midwife abakwazi ukuthethisa thina ngoba njengoba kufusa udaba nje ngikhulelwe ngidinga abathethisi. Ngibona njengoba ngishumayela I'm pregnant. Esikhumulo. Kodwa angidingi umuntu ozongihleka umthethisi. Ngidinga ozothi push kule-pain mana push. Ngidinga abantu ezothi mase ngibelethile kube yibona abeza kimi bethi program mfundisi it's a baby boy. Ngesikhathi ngikumapheni okubeletha kube nguye ozothi it's a baby boy. Athi mfundisi uhlobo oluzalwe emva kwe-20 years celebration emva kweleyamvuselo sithole uhlobo lwabantu olunje. Hhayi abantu ababulala abazalwane. Uthi ungakazi ufike nabantu ebandleni bese kuba nabantu abakhiphayo. Ubakhipha kanjalo wobazela wobabonephi laba. Ngoba manje sinabantu abaze babulala abantu la singenabo laba abagona abantu laba. Ngiyawabona ama-intercessor afika ngesikhathi esikanani ezo-intercede. Ngikhuluma ngalaba abathi be-intercede kude bebe bemi kwi-position. Kunabantu abangabulawa ngoSathane ababulawe abathakathi. Abangene emabandleni begcwele uthakathi nobugqwirha. Kanti laba yibona abakwazi ukubamba umuntu engene emnyama. Bakutshele futhi bathi mfundisi kune-group yabomama esingazi noma iyakwazi ukuthola ukudla mayifike emakhaya. Bese befika bethi mfundisi sesicabanga ukuthi every Sunday sipheke. Bese ngithi siphekela abantu. Hayi sesiyabazi abafazi Nkosi yami abangazi ukuthi abangathathu. Ukuthi sesibusisekile sagida la sabona uNkulunkulu abanye balahlela imali khona bangazi ukuthi bazodlala baphila. Ile group le ekwazi ukubona abantu. Ushaba khathala babasa. Akwazi ukubabambi bagone ngothando. Athi umuntu ngabehlonyeza ingane yakhe ngaphandle. Afike ulokuthi bamhlele bambeke esifubeni umfundisi undaba engazi. Bahambe naye baye eyinkingeni badile ney'nkinga zakho uphase engazi. Babuye naye bamgcine phila. Uthi u-Ana noSimiyoni bebona ngene ingane izelwe. Lithi iBhayibheli u-Ana wayengaseka indoda kodwa wayezile ukudla ethandaza ethempelini nje ekhulekela ibandla likaNkulunkulu engaphakathi. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kweza uJesu yavele yaphakama indoda endala uSamuweli ibona ngene iwudlu lamawudlu emnyama yamemeza ikhala yathi noma sengafa ngibona inkazimulo kaJehova ingene emnyama elethu uJesu eseyinganyanyana. Yilolu hlobo elikwazi ukubona abantu abazoqhuba umsebenzi kaNkulunkulu ngamandla nangesibindi. Inside the temple kunabantu esithi behlele umwengwele emabekhala kanti lusizi. Uthola ukuthi Dumane uyakhala nomama sithi thina wehlile uNkulunkulu kanti uNkulunkulu lo mama unenkinga. Kuhlushwa zingane, kuhlushwa indoda, kuhlushwa ifamily, konke kupheki kwakhe ungene nomthwalo. Uthi nina wehlele umwengwele kanti ukhaliswa zinsizwa. So labanye bayakwazi ukuzwa leyo voice. Bafika sebembamba bamphuma inkonzo bethi sisi kusana abantu sikuzwile ukhala kwakho. Manje bese yathula lo muntu akhale bamdedela khale. Bamdedela khala bohle. Bese bemphe isifundiso. Lapha emakhaya ngakithi bake bapho umnyumama isifundiswa se-African Gospel abafazi abathandazayo ehlushwa indoda ibudla utshwala imshaya yakhe. Bavele bathi maxesha emakhaya bathi mabesuka labo mama bembone lo mama ekhala bambamba bathi ukhaliswa yini bathi uyangihlupha ubaba njengoba kuziviki nje ngiyabingelwa uzobe ngiyimbongolo yakhe ngishaya mayisedakeni. Base bethi mayisedakeni
base bethi bakhala noma uthe bayiqeda base bethi mntanami lalela-ke usuphethwe yithi-ke manje.